Bona mfowethu. Uma sikhuluma ngaleyo nkolo iyadominate ngapha ngakithi. Okay. Kodwa akuyona inkolo yobuKristu. Hayibo. Ayikho ndawo eBhayibhelini. Kodwa ngithi bafunda iBhayibheli mfundisi. Alikho lithi shembe iBhayibheli. Neli one verse eBhayibheli bangavela lithi shembe alikho. Number 2, ake sithi bavama ukubheda incwadi kaDeuteronomy chapter 18 verse 18 la uNkulunkulu wakhuluma khona noMose. Okay. Athi ngizokuvezela umprofeti onjengawe kubafowenu. Bese bethi ushembe uNkulunkulu wabantu abamnyama. There's nothing like that. uNkulunkulu akanabantu abamnyama nabamhlophe. Lapha nje abantu amadoda amaningi ubona wakwebona inkolo namadoda amaningi njengenkolo yakwaLikanyana nenkolo yakwaShembe. Ayikho. Amadoda amaningi, amadoda athanda ukudlala. Angithi okay mkhulu wayithinte amadoda. Angithi bathi impostoli uma bechaza ngendaba kaShembe kuthiwa bona bakhonza uNkulunkulu lo esimkhonzayo thina sonke. But into abasuke babalekela ukuthi bakhonza ngesintu bona kodwa bekhonza uNkulunkulu. Angithi ukhona umuntu wathunywa uNkulunkulu munye. They must allow, they must bakuvumele lokho. Ukuthi uNkulunkulu akathuma ngiShembe. Lenkolo ke yakwaShembe. Inkolo yamanga, inkolo engekho baphathi iBhayibheli lona leli. Kodwa la kuthi Jesu khona bathi Shembe. Uyabona nje bathi Shembe is the way. Incwadi kaJohn 6 le. John 14 verse 6. La khona uJesu athi imini indlela neqiniso nokuphila. Akekho yakubaba ngaphandle kwami. Bona sobethi Shembe is the way. Of which abafowethu angeke ngibazonde futhi ngeke ngilwe nabo, angilwe nabo. But we must iqiniso silikhuluma ukuthi Shembe inkolo engekho. Uma uShembe kuyinkolo eqiniso, uShembe akavume ukuthi uJesu inkosi uthunywa uThixo. Ngoba iBhayibheli mabefuna ukuhamba manga istory esixoxa amakhehla nje. Anjengami. Anentshebe enkulu amayixoxa wezwa amakhehla athi uShembe wathi ukuthi kwaba ukuthi bekuxoxela ngazozele. Bekuxoxela. Bayaya abantu boyinikela khona kwaShembe. Bayinikela ubuthaphuthaphu. Amadoda agcwele bayothatha abafazi. Ngithi laphana ukuthola umfazi uvele umhlale bahlale ebhenchini uyikhombela ukana ngakalo ayi20 abafazi abanankinga. Kodwa inkolo yobuKristu ayivumi ndakona abafazi abaningi. Inkolo yobuKristu isithemba sivumelekanga kuKristu. Asikho. Akukho la sibona khona. Angithi baba ke sibuke lento. Abantu abahlukanisa iBhayibheli. Ngiyanibingelela abantwana benkosi. Ngithi ngenze video ngokuphuthuma ukuphendula lokhu ukukhuluma ukhulunywa umpostoli uMbatha. Umpostoli uMbatha bemenywe i-podcast kaGifted Mabunda ukuthi bezogxeka noma criticize uShembe kanye nenkolo yobuNazaretha. Bona ke bathi inkolo yakwaShembe kodwa ke inkolo yobuNazaretha. Manje ngibona ukuthi mhlambe ngabe ngehlulekile emsebenzini wami engithi ngizibekele wona ukufundisa ngendaba yobuNazaretha. Uma ngingase ngingaphawuli kule nkulumo kaMthiya. Inkulumo kaMthiya nje it was specific ibiqonde nje ukuzokhuluma ngoShembe. Ubezele ukuzokhuluma ngoShembe njengoba ngilalele yonke ku YouTube. Eqale kusuka eqaleni nje noma yini intwana ezincane azama ukuyithinta kodwa ubengaqondile zona. The whole episode ibingo ngokugxeka uShembe nobuNazaretha. Lezi ezinye izinkolo beyingena nje njengama reference kodwa bezingeyilo topic of the day. Kunezinto ezithile ke engiphawulile engifisa ukuresponda kuzona ngithi mhlambe zilako 12. Izinto engiyimakile nje uMthiya akhulume ngazo ngobuNazaretha. Okokuqala uthe inkolo yakwaShembe ayisibo ubuKristu ngoba ayikho eBhayibhelini. Kulokhu ngiyamvumela okandaba
ukuthi inkolo yobuNazaretha ayisibo ubuKristu, ngoba ubuKristu abuyinkolo kaNkulunkulu kodwa buyinkolo yamaRoma. UbuNazaretha kanti buyinkolo kaNkulunkulu yakudala esukela eTestamenteni elidala, la khona abantu abafisa ukuba amaNazaretha bayalelwa khona kuNumeri 6 noma kwimibhalo 6 ukuthi umuntu womNazaretha uyoziphatha kanjani. Kanjalo noSamuel, umprofeti uSamuel naye wazinikelwa ukuthi abe ngumNazaretha kaNkulunkulu njengenkolo, ukuthi-ke naye uyoziphatha kanjani. Kanjalo noSamsoni, uNkulunkulu wamnikela yena ukuthi uyoba ngumNazaretha impilo yakhe yonke, okuwukuthi inkolo yobuNazaretha iyinkolo ekhona eBhayibhelini. Inkolo yobuNazaretha eshunyelwa uShembe ikhona eBhayibhelini, njengoba ngiyibala lezi ncwadi ngithi ikhona kuNumeri 6, ikhona kuSamuel, incwadini kaSamuel, ikhona kuBahluli 13, okuwukuthi-ke inkolo yobuNazaretha ikhona. Kodwa kuphela igama elingekho igama elithi Shembe. Lelo gama elithi Shembe kalikho eBhayibhelini, njengalokhu negama elithi Jesu lingekho eTestamenteni elidala. Alikho igama eTestamenteni elidala elithi Jesu, ngoba nala okwabe sekucitshelwa khona kuthiwe uIsaya wathi kuyozalwa indodana igama layo kwathiwa kuyoba u-Emmanuel, inkosi nathi, akushiwongo ukuthi kuyoba uJesu. So-ke eTestamenteni elidala uyilona uNkulunkulu akhuluma ngalo, athi umpostoli liyisithunzi sokupheleleyo ukuthi liyisithunzi seTestamenti elisha. Alikho igama elithi Jesu. Ungalifunda kusukela kuMalaki uze uyofika kuGenesis, alikho igama elithi Jesu eTestamenteni leli likaNkulunkulu la enika khona imiyalo. So-ke uqinisileke umpostoli methi ubuNazaretha noma inkolo yamaNazaretha, angizukuyibiza ngokuthi inkolo yakwaShembe, oba yikho inkolo yakwaShembe. iShembe ushumele inkolo yobuNazaretha obukhona eBhayibhelini. Ngeke ngithi inkolo yakwaShembe. Inkolo yabaShembe kubantu abagxekayo, njengoba nabo kwathiwa inkolo yobuKristu ngesikhathi begxekwa abantu ababephikisana nenkolo yabapostoli e-Antiyokho, kwathiwa bangamaKristu, okuyiseyiso noma isidelelo, abagcina sesi-adopthwe yilaba ababeshumayela ivangeli likaKristu. Iphwenti lokuqala lelo ngicabanga ukuthi sengili-clarifyile ukuthi ubuNazaretha bukhona eBhayibhelini, inkolo eshunyelwa kwaShembe ikhona eBhayibhelini. Igama elingekho kuphela uShembe. Mhlampe-ke nakhona isizathu silula esokuthi phela neBhayibheli njengoba labhala lwavalwa nje, uma ngase livulwe kabusha igama elithi Shembe lingavela. Uma ngase kube khona iTestamente lesithathu, iTestamente elishasha, mhlambe kuthiwa i-Contemporary Testament, ngoba leli labapostoli kwathi uma kuphela abapostoli nalo laphela. Akusho ukuthi kodwa ukukholwa kwaphela, noma uNkulunkulu wabe sephela ngokuphela kweTestamente elisha. uNkulunkulu akaphelanga, uyaqhubeka uNkulunkulu, njengoba nawe wayethuma uShembe sengamthuma omunye, kodwa sazi ukuthi uShembe wamthuma ngoba wathi yena uShembe ngeke safa yohlala ingunaphakade. Isihlokwana sesibili uthe amaNazaretha amisinterpreter noma humusha ngongeyikho incwadi kaDuteronomy 18 verse 18. La khona uNkulunkulu ethi ngiyathumela umprofeti kubafowenu onjengawe. Uthi lapha uNkulunkulu wayekhuluma noMose, wayengakhulumi noShembe.
uthi-ke thina sithi njengamaNazaretha uShembe uNkulunkulu wabantu abamnyama. Uthi-ke yena abukho ubuhlanga, abekho abamnyama nabamhlophe kuNkulunkulu. Uzamile ukuchaza nje imbudede yokuthi abamhlophe baqhamuka kanjani, imbudede lebeyichaza. Kodwa-ke ngoba angiqondile ukumgxeka, ngiqonda ukuphendula kwakhulumileyo ngoba ngifuna ukufundisa isizukulwane esizayo, isizukulwane sakusasa. Incwadi kaDuteronomy 18:18 uNkulunkulu la wayekhuluma noMosi njengomsunguli wenkolo ukuthi abantu abangayi ukuyobhula, abantu abangayi ezangomeni nakubathandazi nakuphi nakuphi, kodwa uNkulunkulu uyothumela kusizwe sakwa-Israyeli umprofethi emva kwaMosi oyoba njengoMosi. uNkulunkulu ayobeka amagama akhe, amazwi akhe kulowo mprofethi, atshela abantu ngendlela yokulandela uNkulunkulu, atshela abantu nanezinto ezishiwo uNkulunkulu, ezifunwa uNkulunkulu. Uma ngabe kuwukuthi umpostoli uMbatha usho ukuthi uNkulunkulu la wayekhuluma naba-Israyeli kuphela, ngicabanga ukuthi kufanele silithathe sonke iBhayibheli siyoliphosa olwandle, ngoba kukho la likhuluma khona ngabantu bakwaZulu, akukho la likhuluma khona ngabantu base-Afrika, kodwa likhuluma ngabantu bakwa-Israyeli kuphela. La kuTestamente Elisha selishumayela khona, selishumayela extendwa lisiwa kwabanye abantu njengabaseThesalonika noGalatia nobani bani. Okusho ukuthi lezo ncwadi ezifundwa lapho they are specific to amaThessalonians namaGalatians, azisithinti thina. Uma kuthi umpostoli uyayiphika le ncwadi ukuthi nathi iyasifaka. Le ncwadi ikhuluma ngabo bonke abantu abathi bangabantwana bakaNkulunkulu ukuthi abavumelekile ukuyobhula, abavumelekile ukuyokwazi izinto ezizimfihlakalo kwabanye abantu ngaphandle komuntu othunywe uNkulunkulu. Ngokwebhayibheli uNkulunkulu wabathumela-ke abaprofethi emva kwaMosi. Siyabazi abaprofethi baningi. Ekugcineni waze wathumela ngisho uJesu. Nawe uJesu wayeyingxenye yabaprofethi, wayeyingxenye yalento uNkulunkulu ayisho, ngoba wayengewuyena uNkulunkulu, kodwa wayecommunicate umbiko kaNkulunkulu, umyalezo kaNkulunkulu kubantu, njengalokhu kwenza uShembe. uShembe ungumprofethi owathunywa nguNkulunkulu. Ukube kuthiwa kuneTestament Elisha ngabe kubhaliwe ukuthi uNkulunkulu wamthuma kanjani uShembe. Sesikhulumile le ndaba iningi kakhulu, ikhona nakumavidiyo angaphambili engiwenzileyo ukuthi uNkulunkulu wahlangana kanjani noShembe, wamthuma kanjani. Ngeke-ke ngiqale phansi, uMabunda nompostoli wakhe bangawa-check-a lawo mavidiyo akhona kwibhayo yami. So-ke le nkulumo ukuthi uShembe akangeni kuDuteronomy 18:18 iyiphutha kumpostoli, ngoba ikhuluma ngabantwana bakaNkulunkulu ukuthi abangabhuli. AmaNazaretha nje awavumelekile ukubhula, awavumelekile ukuyabathandazi ngenxa yale ncwadi kaDuteronomy 18:18. Okwesithathu enguPhawulile uthi baphatha iBhayibheli la kuthi khona Jesu, bona bathi Shembe, iyinkolo yamanga, iyinkolo engekho eBhayibhelini. iBhayibheli ngesikhathi uNkulunkulu ethuma uShembe, of which mayethanda ukukudisputha umpostoli angakudisputa ukuthi uNkulunkulu akathuma ngoShembe, njengoba esho ethi uNkulunkulu wathuma umuntu oyedwa, wathuma uJesu. Ngiyavuma ukuthi uNkulunkulu wathuma uJesu. NoShembe futhi wavuma ukuthi uNkulunkulu wamthuma uJesu. Kodwa abantu ababethunywe kubona bamala uJesu, bamenqaba, bathi bona bamfuna uJesu ngoba basalinda uMesiya, so bambulala. Ngamafuphi imission kaJesu was incomplete. Kule minyaka emithathu ayishumayela uJesu,
akawazanga uqeda ukucomplete imishini ayethunyelwe. Enye yezinto uJesu ayethunyelwe kwakukuzovusa isihlalo ubukhosi bukaDavide. Akawazanga ubuvusa ubukhosi bukaDavide ngoba washeshe wabulawa ingakafiki leyo purpose, esalwa nokuqoqa izizwe ezilahlekileyo zika-Israyeli. Usho njalo encwadini kaMateyu, ngithi uMateyu 24, uthi kangithunyelwe kwabezizwe kodwa ngithunyelwe endlini ka-Israyeli kuphela elahlekileyo. Kungaleso sizathu phela uJesu waze wayeSamariya, waze wabonana naloya mfazi ahlangana naye emthonjeni, ngoba wayehambise lona lelo vangeli lokuthi ufuna ukuqoqa izizwe ka-Israyeli ezilahlekileyo. Izizwe ezilahlekileyo zika-Israyeli le ama-10 lost tribes. Lezi zizwe zahlakazeka ngesikhathi kungena indodana kaSolomoni. Izona zizwe lezi uNkulunkulu ayethuma uJesu ukuthi aziqoqa, azilande, azibuyise eJerusalema, zibuye zibe umbuso wodwa okuwumbuso wesihlalo sikaDavide. Akakwenzanga lokho. Phezu kovangela ezolushumayela lombuso wezulu kwakuvusa ubukhosi bukaDavide obungavukanga because of basheshe bambulala engakabuvusi. So manje-ke engizama ukusho la ukuthi umpostoli methi uShembe uyinkolo yamanga, noma siphatha iBhayibheli kodwa iBhayibheli la ukuthi Jesu khona sithi Shembe. Njengoba ngithi iBhayibheli lihistory kaNkulunkulu nerelationship nenkolo, kodwa iBhayibheli is incomplete ngoba ligcina ngesikhathi sabapostoli. iBhayibheli nje alikusho ukuthi ivangeli lafika kanjani eAfrika. Akushiwo eBhayibhelini, nakukho lokho eBhayibhelini. Kodwa kukhona ukuthi ivangeli lafika kanjani eRoma, ivangeli lafika kanjani eThesalonika naseKorinte njalo njalo. Ngoba iBhayibheli lavalwa lisaqhubekanga ukubhalwa. Kodwa zikhona izinto ezikaNkulunkulu eziqhubekayo nokwenzeka after abapostoli. So ke njengoba lithi kunoJesu kuphela laphana owenza umsebenzi wangawuqeda, kukhona okufanele bafike bazowuqedela lo msebenzi. Njengoba ngithi kuJesu wathunyelwa esizweni sika-Israyeli ukuzoqoqa isizwe esilahlekileyo sika-Israyeli. Kanjalo njengoba uShembe ethunyiwe uNkulunkulu eAfrika wafikela kwaZulu ukuzoqoqa isizwe sakhe, uNkulunkulu esesilahlekile, esesiphumile endleleni yakhe, esesikhonza abanye onkulunkulu esikhundleni sikaNkulunkulu. Abanye onkulunkulu nje ilo Jesu oyifake owafika namaRoma. Ngoba uJesu wangempela ilo Jesu othi abantu ababuyele emthethweni kaNkulunkulu, njengoba esho kuMateyu 5 verse 17. Ngithi 17 mangaphosi la into angizili uzochitha imithetho nabapostoli kodwa ngizoyigcwalisa. uJesu wayethunyelwe lokho ukuzovuselela leyo nkolo, njengalokhu kuma-Israyeli, njengalokhu noShembe thunyiwe ukuzovuselela inkolo esizweni sama-Afrika samaNguni, ukuze babuye ekhonzeni ezinye izinto, bazokhonza uNkulunkulu ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo, okuyindlela yobuNazaretha, okuyindlela yokugcina imithetho kaNkulunkulu. Le akufika amaRoma athi umthetho kaNkulunkulu awusasebenzi njengoba kusho umpostoli. Afika athi iTestamente, kuneTestamente elidala, kuneTestamente elisha, ekubeni uJesu wayeshumayela ngaleli testamente ekuthiwa lidala. Akazange abe nalo uJesu iTestamente elisha. So kasikho isivumelwano esidala ngokaJesu, sizivumelwano esiqhubekayo nje. Kuphela isivumelwano esisha esakhulunywa uNkulunkulu encwadini kaJeremiya ilesi sokuthi umthetho usezowubhala ezinhlizweni zabantu, bazalwe nawo bewazi.
umthetho kaNkuluNkulu, hayi ukuthi uchithwe, kodwa uzowubhala ezinhlizweni zabantu abasekufundisana ngawo ngoba bozalwa bewazi. Wonke umuntu usezalwa manje sazi isono, akudingi ukuthi azafundiswe ukuthi lokhu kuyisono lokhu yini, uzalwa azi ukuthi ukwenza lokhu kuyisono. So-ke it is not correct uma ngabe ethi siphatha iBhayibheli kodwa la ukuthi khona Jesu sithi ishembe ngoba siyinkolo yamanga, siyinkolo engekho eBhayibhelini. Thina singamaNazarethe okuyinkolo ekhona eBhayibhelini, ubuNazarethe esibuthathe eBhayibhelini. Uma ngabe kuwukuthi umpostoli wahlangana nomNazarethe ongabazi kahle ubuNazarethe, angabe sependa ngebrush lonke from misinformation. Okunye kwesine enguphawulile la ukuthi bathi uShembe uNkulunkulu, okuphikisanayo no-Exodus 20 la uNkulunkulu ethi khona ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Lokhu kungidumazile ngoba umpostoli ukhulume as if iTestament elidala asenavelu, iTestament elidala asenasidingo ngoba sekukhona isivumelwano esisha. Okucaca ukuthi phela lo mthetho wafa ngoba usesivumelwaneni esidala, awukho esivumelwaneni esisha. Kodwa kungixakayo abapostoli noJesu bayayikhotha indaba yale mthetho yokuthi ungabi nabo uNkulunkulu, abanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Umpostoli is best placed ekwazini iBhayibheli ngoba ukuthi utrainiwe. Kodwa khona eTestament elisha khona la kuthiwa khona kubhaliwe ukuthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Kubhalwe kuphi ngoba kubhalwe esivumelwaneni esidala. So-ke manje lesi athi umpostoli asisasebenzi, bayesehlukaniswa. Uma ngabe abantu bethi uShembe uNkulunkulu, besho uShembe lo wenyama, ba-wrong mprofeti, nami ngivumelana nawe ukuthi ba-wrong, baphikisana nomyalo kaNkulunkulu ukuthi ungaba nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. uShembe akawuyena uNkulunkulu, uShembe wayewumprofeti kaNkulunkulu, wazethula kanjalo kubantu. Wathi yena uyinceku kaNkulunkulu, uyisikhozi sikaNkulunkulu, akashongo ukuthi uNkulunkulu. Kodwa umuntu owuNkulunkulu lo wafika kuyena etabeni yasenhlangakazi, wazethula kuyena ngokuthi uShembe. Yilowo owuNkulunkulu, hayi uShembe lo. Kangangokuthi uShembe osuke ehole ibandla akaze asho ukuthi uyiNkulunkulu, ngaphandle koyedwa lo khona njengamanje okuthiwa uNyazi. Uyena kuphela osaphumele obala wathi yena uNkulunkulu. Lokho esiphikisanayo nakho-ke thina njengamaNazaretha sithi akekho uShembe oyinyama ohambayo ophefumulayo owuNkulunkulu. Kodwa uShembe owuNkulunkulu, uShembe ongabonwa, uShembe kamoya esayalelwa ngaye ukuthi wafika enhlangakazi wazethulwa kanjalo. Kodwa wenyama nje akakwazi ukuthi aphumele obala nje yena athi mina nguNkulunkulu. Mesho njalo okusho ukuthi lo Shembe isithixo, isithixo leso akuwuShembe uma enjalo. Kodwa uShembe nje sithi akawuyena uNkulunkulu, uShembe wenyama, kodwa uShembe uNkulunkulu yilowo wahlangana noShembe enhlangakazi. Njengalokhu ngesikhathi uJesu ephuma emanzini, kwaqhamuka izwi ezulwini, kwehla umoya ongcwele owawusimo sejuba wangena kuJesu. Kwase kuphuma izwi lathi lo indodana yami ethandekayo engithokozayo ngayo. Lowo kwangashiwo uJesu oyindodana kaMariya, kodwa kwakushiwo umoya owehliswe uNkulunkulu wazongena kuShembe. UJesu wayeseba uJesu uKristu, wayeseba uJesu Kristu ngoba usegcotshiwe, ugcotshwe uNkulunkulu ngokuthi ehlisa umoya oyingcwele uzongena kuyena. uJesu wayeseba nemoya ewu-2, owumoya womphefumulo ophefumulelwe kuyena uNkulunkulu, wayeseba nomoya oyingcwele owehliswe uNkulunkulu ngesikhathi ephuma emanzini. Kanjalo-ke nakuShembe same thing happened. uShembe unomphefumulo owumoya owaphefumulelwa uNkulunkulu ngesikhathi ezalwa, unomoya oyingcwele wehliswe uNkulunkulu ezulwini wazongena kuyena.
same thing nakuyena-ke uShembe. Kodwa manje kuwukuthi uShembe nje wenyama uthi mina ngoNkulunkulu, isithixo leso esiphikisanayo nencwadi kaExodus 20. Okunye wesihlanu enguphawulile uthi, akibo bonke abathi Nkosi Nkosi abayongibona umbuso wezulu, yilabo abenza intando kaNkulunkulu. Ubekuthathaphi lokhu? Bekususela ekuthenini uMabunda ubebuza ukuthi amaNazaretha namhlanje asethi wona ayamkhonza uJesu. Wakuvuma naye futhi umpostoli ukuthi khona abamaNazaretha manje esebemazi uJesu, sebashumayelayo nangaye. Kodwa uthi-ke umbhalo uthi akubona bonke abathi Nkosi Nkosi. UJesu wathi akubona bonke abathi Nkosi Nkosi ababona umbuso wezulu. Ukuthi ngaleyo ndlela laba bana abamaNazaretha abathi bayamazi uJesu babazenzisi, angeke bawubone umbuso wezulu. Cha, uJesu thina njengamaNazaretha siyamazi ukuthi wathunywa uNkulunkulu ngoba sifundiswe kanjalo uShembe. Ziningi ihlabelelo asifundise zona uShembe ezinokuphatha uJesu phakathi. Siyamazi ukuthi wathunywa uNkulunkulu ngesikhathi sakhe ukuthi aye endlini kaIsrayeli eyoqoqa indlu kaIsrayeli ehlakazekileyo. Siyakwazi lokho, asikuphiki, siyakwazi. uShembe usifundisile lokho. So-ke uma ngabe kuwukuthi lokho okukhuluma kwethu kuwukuthi sithi Nkosi Nkosi kodwa singamazi, thina sazi ukuthi uJesu siyamazi. Yebo, uJesu wafika eAfrika akuyena uJesu owalethwa uNkulunkulu emhlabeni, ngoba lo owafika eAfrika esemhlophe ogama lakhe sekuJesu ungasewuYeshua, lowo wayesezothatha away ubu-Afrika bethu esezofaka kuthina ubuRoma. Ngamafuphi akuye-ke lo othunyelwe uNkulunkulu, kodwa lo othunyelwe uNkulunkulu ilo oshunyayelwa uShembe. Athi uShembe wayeze kuyena, wayeze emhlabeni ukuzobuyisela abantu ekugcineni imithetho kaNkulunkulu. Wayengezile uzoyiqeda imithetho kaNkulunkulu, kodwa wayezoyibuyisa ukuthi abantu baphindele bakhonze uNkulunkulu ngokwemthetho, njengoba amaRoma esefike esathi umthetho wachithwa ngokufa kaJesu, okuyinto eyiphutha leyo. Ngoba ngiyaphuthuma-ke ngizogcina kulokho kule ndaba. Uthi-ke uma ngabe sithi uShembe uyasindisa, okusho ukuthi sisho ukuthi uShembe uyinyanga, akusho ukuthi uma usindiswe inyanga sekufanele ukholwe kuleyo nyanga. Uqinisile umpostoli methi uma ngabe usindiswe inyanga kufanele ukholwe kuleyo nyanga. Kodwa uJesu kunezinto ezibalwayo la eBhayibhelini ekuthiwa zenziwa uJesu. Wasukumisa indoda eyayina-35 years ilele eBethsaida, echibini laseBethsaida, igula. Lapha athi khona sukuma uthabathe uhlaka lwakho uhambe. Wayisindisa leyo ndoda uJesu. Kungabe lokho kusho ukuthi uJesu wayeseyinyanga yini? Ngoba leyo ndoda yathi mayisukuma lapho yamshumayela uJesu, yamlandela. Kungabe usho ukuthi leyo ndoda yayiseyinyanga yini? Ku-wrong yini makwenziwa uShembe? Ma sithi uShembe wamisa ulwandle eThekwini, ku-wrong yini lokhu ngoba wakwenza? Ma sithi thina uShembe wabusisa obaba wabanika abantwana, nobabamkhulu wabanika abantwana abangobaba, ku-wrong yini lokho? Ngoba into eyenzeka, uNkulunkulu wasebenza ngoShembe. So ku-wrong yini uma ngabe uShembe efundisa ukuthi uma ngabe uwumuntu gcina imithetho kaNkulunkulu njengoba eyilobile ngenceku yakhe uMose ukuze ubone umbuso wezulu? Ku-wrong yini lokho? Ngoba kukho la uShembe ethi khona uNkulunkulu akangalandelwa, kodwa uthi nje agcina imithetho kaNkulunkulu njengoba eyibhalile ngoba
uNkulunkulu ufuna abanjalo ezulwini. Amanga lawo, ngabe inkolo yamanga esho njalo. Manje-ke engizama ukusho ukuthi-ke uma ngabe kuyangokuthi ulandela uShembe kukulandela inyanga, nendoda yasindiswa igula echibini laseBethsaida yavuka yamlandela uJesu, leyo ndoda leyo yayilandela inyanga. So-ke umpostoli kunumber 7 wami uthi amadoda amaningi kwaShembe inkolo yesintu, futhi inkolo athi alandela ngoba kuyinkolo yesintu. Ufuna ukuthi kumpostoli kuyamangaza uma ngabe egxeka ukuthi amaNazaretha nabantu bakwalihanyana banamadoda amaningi. Kuyangimangaza lokho ukuthi kanti kuyisono noma ngabe amadoda ekhonza, uthi amadoda akhonza ukudlala. Angazi ukuthi usho ukuthini methi amadoda akhonza ukudlala, ngoba sazi ukuthi thina amadoda mese ekhuluma iwona beserious okwedlula abantu besifazane, ngoba sazi ukuthi abantu besifazane ukukholwa kwabo kuyancika, kuncike ekuthenini uhleli kanjani emzini, noma kuncike ukuthi uphethwe kanjani umuntu athandana naye. Uma ngabe nje-ke wathi gumbuqa uyaphuma ekukholweni. Angazi-ke methi amadoda amaningi kwaShembe, wayibonaphi inkonzo enamadoda amaningi? uJesu ngokwazi kwami wayenabapostoli abayi12, wayengenawo umuntu wesifazane. Ngabe usho ukuthi naye uJesu wayewrong mayelandelwa amadoda? Hayi, ngicabanga ukuthi la mpostoli besehamba ngenzondo nje, noma besehamba ngenyama engasekho emoyeni, ngoba ukukholwa kwamadoda kukhomba khona ukuthi leyo nto leyo ayayizwa. Amadoda ayaphuza uku-understand into, ayaphuza ukubona ukuthi kufanele aguqele into. So-ke ngicabanga ukuthi lapho umpostoli kukhona la ephazame khona. Mayethi inkolo yesintu, no, uthi amadoda akholwa ngoba athi inkolo yesintu. Yebo, uqinisile, basho njalo abantu abaphendukayo ebuNazarethini. Abanye babo bathi bayilandela ngoba kuyinkolo yesintu. Cha, ngifuna ukwazisa mpostoli ukuthi uShembe akakushongo lokho. uShembe wathi inkolo kaJehova, inkolo kaNkulunkulu, ubuNazaretha inkolo kaNkulunkulu, hhayi yesintu. Inkolo yesintu ikholelwa ekuthwenini kufanele kuphuze utshwala, kufanele uhambe emgwangela, kuhambe iy'ndwendwe. Lokhu uShembe abenqabela abantu abamaNazaretha, wathi abangakwenzi lokho. Nokuthi bakhonza amadlozi, no, iphutha lelo. uShembe akasifundisanga ukukhonza amadlozi, njengoba ulichaza wena idlozi mfundisi, mpostoli, ukuthi idlozi umoya kaSathane, onjani. No, asikukhonzi lokho. Kodwa esikwaziyo thina njengamaNazaretha ukuthi asibabizi abangasekho bethu. Umpostoli ngicabanga ukuthi uyazi bakithi, angizokumtshela uwumZulu, uyazi ukuthi abantu bakwaZulu umuntu ongasekho bathi idlozi. Noma ngabe bakusho right noma bakusho wrong, uyazi ukuthi umuntu ongasekho abantu bakwaZulu bathi idlozi. Thina-ke sithi siyawuchitha umoya kaSathane oze waliwe ezulwini wezemhlabeni, wazoba idlozi leli elifakwe ebungomeni. Kodwa sisho ukuthi abantu bakithi abangasekho bamadimoni. Asikusho lokho. Kangathi uShembe wasenqabela ukuthi maqhamuka ubona umbonakaliso womuntu wakini ethi ulambile, noma ethi uyagodola, noma ethi unjani, ebese umhlabela. Wanqaba uShembe lokho, wathi asimnikelele, simenzele umnikelo, simcelele intethelelo kuNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu amthethelele kuleso sono asenzileyo, asigeze, amfake eparadisi lakhe. Hayi simhlabele. Abantu mabehlabela abantu abangasekho,
noma kungeyinto ihambisana nobuNazaretha. uShembe akaze awukhonza amadlozi, uShembe walokhu uzayo akaze awakhonza amadlozi, akaze futhi ehlabela amadlozi, kodwa futhi akakazathi kubantu ngqo ningakwenzi, kodwa kuphela wathi ningakwenzi okuphambene nentando kaNkulunkulu. Okungamasiko enu okuphambene nentando kaNkulunkulu ningakwenzi, including khona ukuhlaba. uShembe wasivimbela ukuthi singahlabela abantu abangasekho, kodwa wathi singahlaba egameni labo, senze umnikelo kuNkulunkulu egameni labo, hhayi ukuthi sibahlabele. So-ke asiwakhonza amadlozi, asibakhonza abantu abangasekho, kodwa siyabazi ukuthi bakhona. Njengoba nawe mpostoli ushilo ukuthi abasebenza kahle baseParadise, abenza kabi baseHadesi. AbaseHadesi bakhonelwa thina ukuthi sibacelele into ethelelo kuNkulunkulu. uNkulunkulu uyathethelela uma ngabe sikucelela into ethelelo kuNkulunkulu. Kunezono la emhlabeni ezinentethelelo, khona izono ezingenayo intethelelo. Manje-ke njengoba umpostoli nawe ushilo ukuthi idlozi umoya omubi kaSathane, amaNazaretha-ke awalikhonzi idlozi ngoba yazi ukuthi umoya omubi. Kodwa wena mfundisi, wena mpostoli, azi ukuthi abantu bakwaZulu uma bekhuluma ngedlozi basuke bengakhulumi ngalo moya wena okhuluma ngawo ukuthi umoya kaSathane. Basuke bekhuluma ngomuntu wakubo ongasekho emhlabeni. Noma ngabe uyabuya kube isimo sedimoni njengoba usho isimo sedlozi leli elizenza umuntu wakithi. Abantu bakwaZulu abakwazi ukuhlukanisa leyo nto. Bazi ukuthi nje idlozi umuntu ongasekho owake waphila. So-ke angifuna ukusho kumpostoli ukuthi ubuNazaretha abe inkolo yamadlozi. Inkolo yamadlozi noma inkolo le oyishoyo yiphandla. Excuse me. Inkolo le ishoyo inkolo yiphandla. Inkolo yakwaZulu, ewusiko lwakwaZulu noma usiko lwabantu, ongeyinkolo yobuNazaretha. Ayihlanganise lutho nobuNazaretha. ubuNazaretha buthi asigcine imithetho kaNkulunkulu njengoba ibhaliwe uMose. Njengoba nawe mpostoli ufundisi uzowafunda incwadi kaLevi, Levi 20, ekhuluma ngendaba yamadlozi, nokuthi abantu abakhonza amadlozi bonqunywa kubantu bakubo. Ufunda yona njalo incwadi yesivumelwano esidala, kodwa uyifunda under ukuthi kufanele igcinwe esivumelwaneni esisha, which is a contradiction kumpostoli, ukuthi uyishaya ngapha ayishaye ngapha. Ngoba phela uma ngabe kuwukuthi isivumelwano esidala sisasebenza indawo kuyena, akayeke ukukhuluma ngayo, akhulume nje ngeTestament elisha. So-ke engishoyo ukuthi-ke inkolo yobuNazaretha akuyinkolo yamadlozi, alikhonzwa idlozi ebuNazaretheni. Okwesikhombisa, not esikhombisa, kwesishiyagalombili enguPhawulile la, uShembe akavume ukuthi uJesu uyinkosi uthunyelwe uNkulunkulu. Akazi uShembe akuphike lokho. Kufanele ungakwazi ngoba wazi. Kunesihlabelelo nje asibhala uShembe, isihlabelelo sesibili ezihlabelelweni zakhe zamaNazaretha, esithi ngisize Nkosi yami ngazise izizwe zonke ngoJesu ongafiyo. Lokho kuyukuthi uJesu uthi uShembe ngazise izizwe ngoJesu ongafiyo. Khona isihlabelelo number 5 sithi abathanda ukuphila emhlambeni kaJesu abazidele kuqala bathole isiphambano bamlandele. Lokho kusho ukuthi uyamvuma uJesu ukuthi ulokhu uzana. Kunesihlabelelo ngathi no 56 esithi laba abageziwe abangubo zabo zigeziwe egazini lewundlu. Lokho kusho ukuthi uShembe uyamvuma uJesu ukuthi uyinkosi wathunywa uNkulunkulu.
kodwa kuphela wamthuma ngesikhathi sakhe, wangayiqeda imishini yakhe ngenxa yokuthi abantu bambulala enga-accomplish into ayeyithunyelwe, ngoba mhlampe nase-Afrika wayogcina efikile kuba kabulawanga, ezosifundisa e-Afrika ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani, angagcini kwa-Israyeli, ngoba ukuba kubhalwanga ndawo, ngoba iBhayibheli was not sanctioned by uNkulunkulu okhuzana uJesu noma whoever, kodwa imibhalo nje abantu ababeyibhalela yona bebhalela labo bantu ukuba izange ihlanganiswe yenziwe umqulu ibisifika nakuthina, ngaba sazi lutho ngokukholwa noNkulunkulu, ngaba sazi lutho. Manje angingathathwa iBhayibheli engathi liyi-alpha no-omega ukuthi nje lahliswe uNkulunkulu ezulwini lathi qithi, cha, lenze kanje, lahlanganiswa abantu, bakushiya okunye bakufaka okunye. So uma ngabe kuwukuthi thina sifunda iBhayibheli kodwa kuthiwa silihumusha kabi, no, uJesu siyamvuma ukuthi wathunywa uNkulunkulu kwa-Israyeli ukuzobuyisa ama-Israyeli ekwedukeni kwawo, njengalokhu ayesehlakazekile, kukhona izizwe engasagcini intando kaNkulunkulu, njalo njalo. Okwesizathu esenza ukuthi kuze kuthunjwe iJerusalema lithunjwe uNebukadnezar, lathunjwa ngoba seledukile selikhonza abanye onkulunkulu, kudingeka ukuthi liphenduke libuye lokhuzana. Kanjalo nalaba amaSamariya azahlaselwa ama-Asariya nje ngakho ukuthi ayesekhonza ithixo, engasamkhonzi uNkulunkulu. Kanjalo-ke nala e-Afrika, njengoba uNkulunkulu wazi wathuma uShembe, wayemthumela lokho ngoba abantu base-Afrika babengasamkhonzi uNkulunkulu, sebekhonza ithixo. Angifuni ukungena kwi-debate yokuthi ngabe nathi siyingxenyeni yalezi zizwe ezedukileyo, angifuni ukungena kulokho, kodwa engikwazi ukuthi uNkulunkulu okufuneka futhi umpostoli akwazi ukuthi uShembe as much as iBhayibheli iyi-authority, kodwa wayene-direct communication noNkulunkulu, direct communication njengoMose. I-authority enye wayeyithatha direct uNkulunkulu engekho eBhayibhelini. Izinto ey'ngekho eBhayibhelini engabhaliwe noma ezashiwo eBhayibhelini uShembe wazisho because wayeyi-authority yena uqobo, eyithola direct kuNkulunkulu i-authority. Uthi-ke amaNazaretha aganwa isithembu, abafazi bakhona bacoshwe ebhentshini, ungagana nawo-20 mawuthanda, ngoba wawaphili i-holy life. Manje-ke ngiyaxakeka methi amaNazaretha awaphili i-holy life, noma i-holy life njengoba kwakunesithembu eTestamenteni elidala ngoba yayingekho impilo engcwele. Kuyangixaka ngoba iBhayibheli ubungcwele libusho kwiTestament elidala. uLevi 20:26 uthi baningcwele ngoba mina Jehova ngcwele, nehlukanisile nabanye nganenza nababami. Kanjalo nalokhu nobuNazaretha uthi abaphela ubuNazaretha impilo engcwele. Angazi ukuthi methi babungekho ubungcwele ingakho babethatha ubuholi lokuza. No, ukuba nesithembu is not about unholiness, but it's about isidingo sokuba nesithembu. Uma ngabe nina ningena uKristu bungenazo isithembu, kuyinkolo yabezizwe vele ubuKristu, buyinkolo yamaRoma eyafika namaRoma engakholelwa esithenjini. So-ke nje lokho nje asikwazi ukukubanga ngoba ubuKristu bakhe uConstantine and washaya umthetho ukuthi amaKristu awangabi nabo isithembu. Kodwa ukuthi nje ethi ubungcwele babungekho eTestamenteni elidala, that is false. Kuthi amaNazaretha awaya ezulwini ngoba abaphili ubungcwele. Ngicabanga ukuthi lokho senguphendulile ukuthi ezulwini kungena iy'ngcwele zodwa, abantu abagcina imithetho kaNkulunkulu.
njengoba eyalile ngoMose nangabaprofeti nangoJesu. Ilapho ubungcwele bungena lapho bese kuba yisabatha. Uthi isabatha alisenasidingo ngoba la lingenzelwe abantu babengenzelwe isabatha kodwa isabatha lalenzelwa abantu. Wazwa lengasa ngebhantshi lakhe ukuthi isabatha njengebhantshi yena akenzelwa ngebhantshi kodwa ibhantshi lenzelwa yena. So ke mengaligqokile ibhantshi akekho ngathini. Cha. Angikholwa ukuthi kuyiqiniso lokho ngoba uNkulunkulu uthi lapha ku-Exodus 31 verse 16 mangaphosisi uthi isabatha liyisivumelwano saphakade nabantwana bakwa-Israyeli. Uma-ke yena ezothi-ke isabatha alisenasidingo usho ukuthi yena njengomuntu ongewumntwana we-Israyeli shuthi isabatha kuyena lisho lutho. Akathathe iBhayibheli kawuliphosolwandle ngoba kusho ukuthi iBhayibheli nakuyena lisho lutho ngoba akukho la likhuluma khona abantu bakwambatha. Akukho la likhuluma khona ngabantu bakwaZulu. Kodwa likhuluma ngabantwana bakaNkulunkulu. Isabatha lenzelwa abantwana bakaNkulunkulu. Abantwana bakaNkulunkulu kufanele bagcine isabatha ingunaphakade. Isho njalo u-31 verse 31:16 uthi isabatha lesivumelwano sangunaphakade lesizukulwane ngesizukulwane. Akukho la kuthiwa liyophela khona. Ngisho uJesu ingakho wayesubjected to isabatha. Ngoba ngiphuthuma isikhathi ngiye kunumber 12 kokugcina. Uthi ubuNazaretha into engekho noma siyabe misinterpreter simisinterpret lokhuzana incwadi kaNumeri 6 ukuthi singagundi singanje ingakho siney'ntshebe ney'hluthu. Cha, ubuNazaretha buyinkolo kaNkulunkulu bubu ungcwele uNkulunkulu ayibekela bona. Fundisise leyo ncwadi noma ufundisise kahle umbhalo 6 la khuluma khona uSamson. ubuNazaretha bubungcwele bukaNkulunkulu. Buyisivumelwano buwuphawu phakathi kwaNkulunkulu nomuntu ukuthi umuntu othanda uNkulunkulu uyothatha isifungo sobuNazaretha. Abuyiyo nje into by the way. Bukuzinike lokho kuthiwa namhlanje ukusindiswa. Ukusindiswa kwanamhlanje lokhu ukuthi uzehlukanisele uNkulunkulu ngalokhuzana nesikhathi Testament elidala nje wabesho okwaprescribe uNkulunkulu kwaba ubuNazaretha. Ukuthi uma uzehlukanisa uyihlukanisele uNkulunkulu uyophila impilo yobuNazaretha njengoba yayiphilwa uSamson. So ke ngizoma lapho ngoba ngizama ukwenza isikhathi salokho engikukhulumayo kodwa nje ebengifuna ukusho ukuthi cha mpostoli inkolo kaShembe ikhona eBhayibhelini. Uyifunda kuNumeri 6 uyifunde encwadini kokuzalwa kaSamuel uyifunde ekuzalweni kaSamson. Uyayithola lapho inkolo yobuNazaretha. Ngiyabonga, inkosi inibusise.